Ezihamba phambili indaba namuhla ANC bungazo lwesishoshovu ziphuphisile izingozi KwaZulu-Natal owetekisi Ubelethise umgibeli Empangeni. Lezi indaba ze-1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Umgcini mafa jikelele eqenjini elibusayo le-ANC uPaul Mashatile uthi ukholelwa ukuthi bakhona besifazane kakhulukazi kuleli qembu abahamba ezinyathelweni zalo wayisishoshovu somzabalazo uCharles Maxeke owayegqugquzela ukuqedwa kwengcindezelo ukugqugquzela imfundo kubantu abampisholo kanye nokunye. uMashatile usho kanje ngesikhathi ihambele emarenki asemakethe eThekwini njengoba iqembu likakhongolose ligubha iminyaka eli-150 yokuzalwa kukamama uMaxeke ongasekho emhlabeni. Uchazwe njengowesifazane owabeyinikele kakhulu ekuqinisekiseni imfundo kwabesifazane abansundu uCharles Maxeke njengoba iqembu le-ANC kuzwelonke libungaza iminyaka engu-105 azalwa. Umgcini mafa waleli qembu uPaul Mashatile uthi nakuba uMaxeke alandulela elimagada ahlabayo ngeminyaka yo-1939 kepha amagalelo akhe asabonakala namhlanje. Uthi-ke uMaxeke wakhombisa isibindi ngesikhathi eba yingxenye yedlanzana labesifazane abethamela ukusungulwa kukakhongolose ngonyaka ka-1912. Kusukela lapho akabange sabheka emuva. The few women who attended the formation of the African National Congress in 1912. And since then she has been pioneering a lot of initiatives. She's known in education, very passionate about education of women. She was also very religious. So she was almost an all-rounder, very involved in community struggles, in trade union. So today we celebrate her life once more. We draw courage from what she did during the years when she was alive in the forefront of struggle. And we want to say, as men as well, joining our women folk, we commit ourselves to fight gender-based violence, to fight for equality. Ubuholo phezulu kukhongolose kuzwelonke ebhambela imiphakathi yakuleli ukubungaza usuku likaMaxeke. uMashatile obehambele idolobha iTheku uguduza irenki yamatekisi emakethe lapho bedlulisela kubantu insiza kuvikela igciwane icorona nokunye. Uthi-ke baningi abesifazane nabesilisa kukhongolose abasahamba ezinyatheleni zikaMaxeke. Uthi nokho-ke akakungabazi ukuthi ukuba okaMaxeke usadla nhlamvana ngabe-ke ulwela ukuguqula lo mbutho ukwenza isiqiniseko sokuthi uhamba ngakho ukulola abantu bakuleli. There are men and women in the ANC who are committed to the ideals of Charlotte Maxeke. They are working very hard. That is not to say we don't have challenges. And if Charlotte was part of this generation, I'm sure she will fight to renew the ANC, to work hard that the ANC remains relevant in fighting for the interests of our people. The problems will always be there. In any organization, there will be challenges. But I'm confident that the ANC will remain strong, it will be renewed, and whatever weaknesses that are there, we will overcome them. uCharlotte waba ngowesifazane wokuqala umpisholo ukuthola iziqu zasenyuvesi waphinda waqopha umlando ngokuba owokuqala wesifazane omnyama ukuthoswa iziqu enyuvesi yaseMelika. Ungomunye wabesifazane abanemlando enzulu njengoba ake ahola umbutho wabesifazane we-ANC owabubizwa ngeBantu Women's League kudala, kanti-ke kunesibhedlela esiqanjwe ngegama lakhe ngenhloso yokumhlonipha. uMashatile uthi ubumbano luzobonakala kukhongolose. We are on the right path because unity is not something that you can build in one day. It's an ongoing process. In fact, it's a lifetime commitment. One can say since the ANC was born in 1912, it always strived for unity. So we must not give up. Whenever there are challenges, we must not say, I know unity is not there, we are giving up. We must continue every day to fight for unity, to urge comrades to work together. So I'm happy that we are in the course of renewal and we are working together. And I think going forward, you'll see a very strong ANC that continue to represent our people, to continue to be the voice of the voiceless, continue to be the leader of society. Endabeni ze-1KZNTV kubikuntomkhona mvubu ngibeka ngiseThekwini.
Kushona abantu abangaphezulu kwama50 emgwaqweni esifundazwe KwaZulu-Natal kusukela kuqala impelasonto ephasika kuze kube usuku lwayizolo. Lesi sibalo sikhuphukile uma siqhathaniswa nesabantu abangama40 abashona engozini ngo-2019 ngesikhathi esifanayo, kanti ngonyaka wedlule kwaboshwa abantu abayisithupha kuphela ngokwephula imithetho yomgwaqo ngephasika kwazise izwe lalingaphansi komvalelandlini wokhuvethe esigabeni sesihlanu. Kulesifundazwe saKwaZulu-Natal babalela ngaphezulu kwama50 abantu abashoneke engozini zomgwaqo kusukela kuqala impelasonto ende yephasika kanye ke nayizolo. Kulezi ingozi ke kubalwa nalena lapho kushone khona abagibeli ababili nomshayeli ngenkathi kushayisana imoto embili emgwaqeni onguthela waye ku-N2 ngasemthunzini ngosuku langesonto ebusuku. Emva kuba ke enye imoto ingene ngemuva enye bihamba phambi kwayo kwabese kuvaleleka ngaphakathi nabanye abantu abathathu. Kanti ke kwenye ke yenzeka izolo ekuseni kushone kujuqa abantu abayisikhombisa kwalimala kabe abayisithupha okugcineke kubenele nokho ke esibhedlela abathathu kubona ngenkathi ke kushayisana ke iveni nemoto ke encane emgwaqeni R34 phakathi kwaSolundi kanye naseFryhead. Kubika ukuthi umshayeli wemoto encane uhlulekile ukuma kuphawu lokuma phecelezi stop sign kade wanqubuzana amahlanze neveni ebingaphambili. Kuboshwe ke nabashayeli abangu-1111 abebeshayela bephuzile. Kanti ke khona ke nomshayeli oneminyaka engu-38 oboshwe ngesonto ebusuku eScottburg izinga lakhe lotshwala emzimbeni ebeliphindwe ka-11 kunelamukelekile. Kunabashayeli abangu-324 abakhokhiswa ke inhlawulo ngokushayela ngesivinini kanti oyedwa wabo uboshwe ke emthunzini ehamba ngesivinini sika-170 km/h endaweni ka-120 km/h. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuphilana kaMzimba uyidelile bafokozana kaCebe khona. Umshayeli wetekisi ngaphansi wasoseshini waseMasangweni Empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uMthandeni Masuku uthi kwaphoqa ukuthi azidela size ngokubelethisa umgibeli wesifazane owayesithwele nokwasekufika isikhathi sokuthi atete ngempela sonto. Ekhuluma nethimba lesidaba le-1KZNTV uMasuku uveze ukuthi wabona kungcono asiza lo wesifazane kwazise bonke abagibeli etekisini baphuma babaleka. Umnikazi waleli khumbi nophinda bengumshayeli walo uMthandeni Masuku uthi nakube engazilutho ngokubelethisa umuntu kwamphoqa ukuthi agcine setetise uthobile entenga owaficwa isimo sokutete setekisini yakhe isuka empezulu ibheke edolobheni Empangeni. Lo mshayeli uthi wacabangela imphefumulo emibili kwazisa abagibela abathwele bonke babaleka kwaphoqa ukuthi asize lo ntokazi. Usisi wayesemotini umgibeli wangithwesa inkinga nami ayingayazi ukuthi hawu konje kuhamba kufika izimo njengalezi musi zomphakathi wathi nje ayimi imoto uyateta manje uyehluleka ngayidela nje ngathi mase kunje ngizokwenza njani oba vele nemoto imile futhi umphefumulo lozoluza njengamanje bese ekhale balisa nje ukuthi angikhiphe nami ngibami ngilekelelane ngenze lokho engutshelo yena ngilekelela ukuthi kube ukuthi uyasizakala. Lentokazi sayincane yayisikwa ehluleke ukuzibamba ngempatho esezingeni eyayithola kulomshayeli wetekisi. Lentokazi yagcina ithola usana lwentombazane iyachaza ngokwenzeka. Sengisetekisini ke seqhumile amanzi. Khaseke sokufika ukuthi sengiyateta. Ngase ngibiyela udriver uthi hayi engazi ukuthi ngiyateta manje. Wavelwa imisi imoto lapha Empangeni Miling. Ngase ngiteta kwazama ukuthi angitetise futhi naye wayengakholwa ukuthi mhlambe sengiyateta ngempela ngoba into ayibonayo wathi mithi yangibuka ngaphansi wabona kuvela unyawo wase ngitetisa ke. Ngiyabonga nje kakhulu, angazi ukuthi ngizobonga ngithini kuyena, angazi ngizothini kuyena. Ngiyabonga nje lokho akwenza ngangukuthi itekisi ayigcwele so abantu abakhonanga abanye ukwazi ungisiza, yena wakwazi ukuthi angisize kubene umuntu wesilisa. Ubuholi benhlangano yamatekisi Santhakho ngaphansi kwesifundo King Cetshwayo sebuchumela umshayeli uphaphele gwalagwala ngesenzo sakhe esihle. Usihle Luthulu ngunobhala weSanthakho ngaphansi kwesifundo King Cetshwayo uthi kuyadingeka ukuthi abashayeli bathole uqeqesho lwezimo ezifana nalezi. Sithanda isenzo esihle asenzile ngokuthi ethi umama mayese esehluleka bethathe umgibeli engazi naye ukuthi usejufu okuteta kodwa kwazi ukuthi amisa imoto amlekelele amsize babaleka abantu kodwa yena ngokuthi uyazi ukuthi icustomer lakhe akwazi ukuthi enze customer service. Sifisa ke ukumbonga kakhulu, singabongi yena sibonge ngisho nobuholi obuphethe association awusebenzelayo ongaphansi oyimasangweni ongaphansi kweBukhanana.
Inkampani enkulukazi kuleli Momentum South Africa isiqede iminyaka eyishumi ibambisene neqembu lekhilikithi lakuleli ama-Proteas ukuqhuba umkhankaso wokuqwashisa ngomdlavuza. Lokhu kudalulwe isikhulu kule nkampani uCarol Bosman ochaze kabanzi ngomkhankaso wale nkampani wokulwisana nesifo somdlavuza nalapho eveze khona ukuthi imali abayitholile kulo mkhankaso izosiza kakhulu ekusizeni labo abanomdlavuza. It's always a very big day on the South African cricketing calendar when the guys play in pink. But more importantly, you know, it's using the platform of sport for a bigger reason. And that reason is to raise awareness, to raise funds and to put our voices together in fighting breast cancer. You know, when we look at the statistics from the Cancer Association, we can see that 19.4 million women in South Africa alone over the age of 15 has a likelihood of being diagnosed with breast cancer. So, you know, over the last year, it's fair to say that a lot of the dialogue and the conversation has been around COVID, but I think it's equally important that we use the Pink ODI and we use this opportunity to talk about breast cancer. As we can see from those statistics, a lot of people are affected and a lot of people have to face up in their journey in fighting cancer. And for us as Momentum, you know, we always talk about we're here for your journey to success, but in this case, we also want to be there for people on their journey to fighting breast cancer. And what we've learned is that early detection saves lives. You know, if we can raise enough awareness, you know, the doctors at the oncology unit at Charlotte Makwekwe has said to me that if the people arrive there early enough, they can help them. But if they arrive there too late, they can't help them. Mbukela sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-14.52 maqhathaniswa nedola laseMelika, libu-20.06 maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu-17.24 maqhathaniswa ne-euro, kanti igolide lona libiza $1,738, 19 cent i-ounce. Uthukelo ongahluziwe ubu-$62, 74 cents umphongolo. Mbukela sibheke engosini yezemidlalo. Bezilana imlala kunguqhute manekineke emnekiso lakhe kunobhutshuzwayo emidlalweni obuhlelo esiteshi somphakathi ezizenze emlazi eNingizimu yeTheku kwintokozo FM ngenhloso yokuqwashisa ngodlame olubhekise kwabesifazane. Amaqembu abeyingxenye zilomdlalo ukuhlanganisa iCoastal College, intokozo FM kanye namanye. Ophethe zokukhangisa kulo msakazo uSimo Mkhize uthi ukwanda kwesigameko zodlame lwasekhaya olubhekiswe kubantu besifazane nezingane ikhona ukwenza ukuthi ahlanganise lemidlalo ukuthi bakwazi ukukhuluma ikakhulukazi nabesilisa ukuqwashisa kokuvikela imbokodo nabantwana. Sithi silwa nesihlava se-gender based violence, siyakhuza kakhulu ukuthi singabantu besilisa ehlukumezeni abantu besifazane nezingane. Ake kuphele lokho ngoba siyaqonda ukuthi masihlangene la sizodlala isport is to refresh imqondo yethu. Isport senza kube khona ubunye, isport senza ukuthi sazane sizwane singabantu. Akusho ukuthi umuntu akangabi nesizathu sokwenza ububi. Uma ngabe kukhona into ofila sengathi ayikuphathi kahle, khuluma noma iba nendlela. Uma ubona ukuthi mhlambe lo oyena partner yakho uyena ongakuphathi kahle, ngicela ukuthi niphume niyothola usizo komunye umuntu ongaphandle, okungaba umndeni, okungaba abafundisi, okungaba any mentor ekhona engakwazi ukuthi nisize, because kwezinye izinto kuyenza ukuthi sigcine silwa kanti into ebesingayilungisa. Sazi ukuthi emhlabeni kunesimo esibhekene naso siyinkinga kakhulu, esiyinkinga esibhekene naso sala khona abantu besifazane behlukumezeka. Nathi ngakuyikhandla nje ukuthi namhlanje besenzela khona ukuthi besibabonise ukuthi siyabasupporta, siyabathanda futhi siyacela ukuthi abantu besilisa baziphathe kahle, bahloniphe abantu besifazane ngoba abantu besifazane ibona abantu abenza labantu. Mbukela kesibheke isimo sezulu sakusasa. Empangeni izomboza ngamafa amazinga okushisa u-19 degrees eThekwini kwelobhanana, u-18 26 degrees eMgungundlovu kwaSibovu, 15 27 degrees eLunde nakwaNongoma, u-18 29 degrees eXhobhe eMantente, u-12 26 siphethe ngeFriday eFilidi, u-13 27 degrees. Mbukela izinto besiphathele zona siyithimba lesidaba le1KZNTV. Izindaba zipheli kuphela isikhathi, nibe nobusuku obuhle.